Hello, sanibonani Jumelang, hello, bonje, igama uzandi, sibonga umfeka umalwandle, lwandle kaluwela lwela zinkonyane zona ezihambela le good phezulu. Kanti-ke, if you are the first timer here, please make sure that you hit the subscribe button, you like, you comment, you share, and you turn on that notification bell. This is the story time. It's the story time. So ezinye izitori experiences wami nawe, ezinye izitori I get them from the DMs, ezinye izitori they are just purely for entertainment. Nawe-ke uhlakaniphile usmart unengqondo uNkulunkulu wakupha yona, so uzobona uma ukuthi lesi-ke ese-entertainment ubona ukuthi ake lesi bushosha phansi sikhandiwe. Kodwa-ke esikhathini esiningi iy'tori zethu ziyafundisa, and izitori zangempela ziyafundisa, ziyakhulisa, ziyakha, ziya-inspirisha, zikwenza ukuthi nawe ube umuntu ebantwini ngelinye ilanga okwazi nokuthatha iy'nqumo eziphusile. So it's a story time. Hello, sanibonani Jumelang, igama uzandi, isibongo umfeka umalwandle lwandle kalwela lwela zinkonyane zona ezihambela le kude phezulu. Do join. It's a story time, yeah. Story time, another story time, another educational time. Please come duze, sondela nale ngoba mina ngigizela nale. Kodwa-ke esanamhlanje istory esangempela, because it comes direct from the DMs, hot like the early morning pies and the cookies and the fat cooks from the bakery. So istory-ke sethu-ke sanamhlanje sihamba kanje, sithini? Sisandile. I am a lady in the mid-30s. I live a lavish lifestyle. I love my life. Well, at least I am not crying from a shack. I am crying inside the white bedroom. I am crying inside Lamborghinis. I am crying inside the Porsches. I'm well treated, Sisandile. Ngiphila kamnandi, ngiphila impilo entofontofo. Kodwa into ebuhlungu kunakho konke ukuthi uNembaza wami awukutholi ukuthula ngendlela engiyenza ngayo imali, nendlela engangena ngayo kule mali engidlayo today. Masikhula ekhaya sibathathu, imina ngiwokuqala, intombazane, abangilandelayo ababili umfana nentombazane, i-last born is a boy. So masikhula nje besishizile, sidonsa kanzima, sihlala kweminye yemikhukhu, somewhere eGoli, sihlale kule mikhukhu up until well, ubaba angimazi. Ubaba sizange sambona ever, simazi nokuthi ubukeka kanjani. Uma sikhuluma nje ngendaba ethi baba, mina nabantwana bakwethu, uma cishe ukusidla sifele. Kodwa-ke ngokucacile it's obvious ukuthi why engafuni naye ukuzwa ngayo, ngoba I mean, like, at the end of the day, a man that chooses ukulahla abantwana bakhe, angazi noma sabandawonye nabantwana basekhaya, noma nomunye nobaba wakhe, kodwa engikwaziyo ukuthi asinababa. Laba abangilamayo abanababa, nami anginababa. So masikhula-ke, uma uyashizila udonsa kanzima, Sesandile, udonsa kanzima up until so udonsa kanzima to a point ukuthi nje uhambe washela abantu amawashingi ayine la abizwa khona elokishini, up until aze ahlanganiseke lawo masenti wakhe wokuwasha elokishini-ke, up until aze ahlanganise akhulume nomunye womama khona elokishini ababe nokulala edolobheni ngesinye isikhathi bedayisa enamatafula edolobheni. So-ke umama kuhambe-ke aqale abe netafula enama-chips, nama-fruits, nama-veg, yabona nje lapha ngakoma-renki, kulezi zindawo ezibhizi ko-M_T_N Rank Bree, around lapha athola itafula. Ngezinye izinsuku-ke ukuthi okubuhlungu ukuthi njengoba enetafula le edolobheni, ngamanye amalanga mangabe kungasebenzekanga kahle wangenza imali ecacile, kuye kuphoqa ukuthi alale khona phela, ngoba kuye kube ngcono ukuthi melale khona, ngoba uyakwazi ukuthi aphathise etekisini ezelokishini ngasekhaya, aphathise etekisini ama-fruits nesinkwa nezinto ezincane, mina nabantwana bakwethu esizolala sikudlile ngalolo langa. So masibona nje itekisi ititiza sesiyayazi ngisho itekisi esilethelayo izinto ukuthi hhayi, mayititiza-ke le tekisi kusho ukuthi umama ngalelo langa lelo akabuyi. Uthi kuhambe-ke
afike ngelinye ilanga ejabule ekhaya, afike asibize sonke asiqoqe asihlalise phansi asichazele ukuthi hhayi, sesizophuma ekuhluphekeni ngoba usethole umsebenzi o-right, a good Samaritan, obekaloke njalo ehlezi efika etafuleni lakhe azothenga amaswidi nama-chips njalo elokhu efika. Uze wamtakula ekuhluphekeni ngoba umtholele umsebenzi kuma-suburbs somewhere, kuma-suburbs aseGoli, ko-Randburg, la ekuphilwa kahle khona. Okay, fine. Hhayi sijabule ukuthi hhayi impilo isizoshintsha-ke la ekhaya sekuzoba ngcono. Uthi-ke hhayi aqale kuma usebenza-ke kulama-suburbs wakhe, anjalo zonke iy'nsuku ufike asixoxela ukuthi hheyi kuphila kamnandi, abanye abantu baphila kamnandi. Ngamanye amalanga uyabuye nasesibhukuza senkukhu esikuhlaza, ngelinye ilanga abuye esiphathele ipitsa, ngelinye ilanga ubuye esiphathele izinto ezimnandi, asho kona ukuthi bekunephathi emsebenzini wakhe, ubhosi wakhe ebenezivakashi, so kwasala ukudla. So loko kudla makusalile-ke kuye kuthiwe akakuthathe ahambe nakho. Hhayi nathi sesiqala nokubona ukuthi igobhozi le-pizza into enjani, sesiyachoma nathi siphathe ithishu enamalogo waka-pizza esikoleni. Nathi sesabantu ebantwini, umama sekwazi nokuthi asithengele i-roll on nento zokugcoba nani nani. Kuhambe-ke kuvele-ke ukuthi umama usebenza emzini we-Nigerian. Le Nigerian ihlala yodwa la ihlala khona, ayinaye umuntu wesifazane, kodwa uyafika nje ngalelo langa afike ngayo abuye ahambe. So hhayi kube right-ke. Ngiyakhula nami ngisibutubutu sentombi yakwethu enhle ela ko-16 years at the time umama akaqala ukusebenza kule Nigerian. Ngila ko-16 and ngila ko-16 ngise-high school. At that time uma ngise-high school ngenza u-grade 10, ngina-16. Okay, fine. So uthi siqhubeke-ke isikhathi-ke sihambe. Hhayi umama amphethe kahle lama-Nigerian. Ngelinye ilanga kuhambe alethwe, limlethe limlethe ekhaya mebuya emsebenzini. Hawu ngelinye ilanga ngamanye ama-weekend kuhambe uma angabuyi uma kuyi-weekend, alayeze nje ukuthi ucela sikhiye, siy'phathe kahle, sigade, sibe safe, angeke abuye kuloyo weekend kubhizi emsebenzini. Ubhosi unamaphutha amaningi. Unamaphutha amaningi ubhosi ayenzakalayo, so kumele eklinile, akakwazi ukuthi abuye, so kumele asebenze overtime. Hhayi kuhambe kuze kube impilo esiyijwayelayo-ke le. Nami-ke hhayi ngiyisibutubutu esiy'phethe kahle, ngenza sure nje ukuthi umama makangekho siy'phatha kahle, nabantwana ngiyabagada kahle. Futhi vele sesi-right-ke manje cause vele sidla kamnandi. Uma ngabe umama kade esebenze i-overtime, ubuya nemali, ubuya nje e-right. Usesikwazi nokuthi asikhiphe siye koma-shopping, siye ko-Cresta Mall, into ebesingayazi. Nathi sihambe nje e-mall nje, sibashaze e-mall, ungene esitolo ukhethe into oyithandayo, uphume ugqokile. Nini ngelinye ilanga uma uvele afike nemfumba ne-suitcase egcwele imfumba yey'mpahla ezinhle ezibuye nale Nigerian phesheya kwey'lwandle uma ngabe kuthiwa kade lihambile. Kumnandi-ke ngoba uma ngabe liphesheya kwey'lwandle, uma uba khona ekhaya kuba mnandi nje, kuba khona siphekele kamnandi, sidle kamnandi, asikhiphe. Siyazi-ke ukuthi hhayi kusho ukuthi alikho, is out of the country. Uzobuya ngelanga abuya ngalo, but mekabuya siyazi nathi soba mnandi, sizobhobha soba. Sesiyaswenga sigqoka nahle, sesigqoka namateko Nike, into ebekade singayazi. Okay, fine. Uthi siqhubeke isikhathi sihambe, bengenza u-grade 10, ngiwuqede kahle ngiphase, ngidlulele ka-grade 11. Ngithi uma ngiqala ngingena ka-grade 12, cace-ke manje ukuthi umsebenzi soba mningi-ke. Ngikhulume nawe ma, ngithi ma ama-weekend deals wakho asemsebenzini engazi ukuthi kuzofanele umchazele ubhosi ukuthi sengifunda u-matric, nami ngama-weekends ngiya-attend esikoleni. Hhayi kube ngazi ukuthi afike alichazele-ke i-Nigerian leli alisebenzelayo, li-understand-e ukuthi hhayi angeke ambambe kakhulu ngama-weekend, wenzela ukuthi abe nesikhathi sokuthi angidedele mina ngihambe ngi-attend esikoleni ngama-weekend uma anake abantwana bakithi laba abeze emva kwami. Uthi ngelinye ilanga liphinde lihambe-ke ubhosi kama ahambayo overseas. Uma ebuya ngelanga abuya ngalo, wabuya nama-suitcase ayi-2 agcwele izimpahla ezinhle ezilingana mina kuphela. Ezilingana mina kuphela, okwakulingana obhuti wami mhlampe kwakungama-t-shirt amabili amathathu awama-brand nje amagama o-Adidas kwayiloko. Zonke iy'mpahla zazithi nje mina, and kwakungazi ukuthi zakhelwe kumina qobo emzimbeni. Uthi yo, inhlobo engangiyijabula lapho kulowo ma-suitcase ngaze ngathola ngisho ingubo ye-matric dance. Uthi safika-ke isikhathi se-matric dance, kwathiwa-ke uma walichazela ukuthi hhayi-ke i-matric dance-ke
indodakazi yami isizoqeda u-matric, so bane-matric dance, kwathini. Uthi weSisandile, angitotoswanga kanje, ngathathwa ngayokwenziwa izinwele in an expensive class salon, into engangiqala ngqa. Ngaba ne-makeup artist. Ngalelo langa wangilanda uBoss Kama. Wangilanda uBoss Kama. Wangitholela ngisho i-partner. Wathi angingafuni umfana engifunda naye esikoleni uzongitholela i-partner. Angifuni nokukutshela ukuthi u-partner angitholela yena kwakubani, but it was a celebrity, one of the celebrities. Wamkhokhela ukuthi ngibe u-partner wakhe, ngangundabuzekwayo esikoleni. Abantu babemangele bebambe ongezansi ukuthi, ha! Uzibanibani? Ebeka accompany show ubani. So nje ngangiyi-showstopper, and mina kwi-matric dance ngashintsha kabili. Ngafika i-partner yami yafika yangidropha ngigqoke enye ingubo. Kwathi in the middle of the party sesizohamba-ke ngoba sisahlanganele esikoleni nje kwaney'nkulumo ezincane 1 2 1 2, and then kwase kushintshwa i-venue, kwagitshelwa emabhasini kwayiwa kwenye indawo. Uthi kwathi makugitshelwa amabhasi, yabe i-boss ilaphaya ngase-gate-ini, yabe inginikeza something else to change. Sengiyashintsha-ke manje ngigqoke okunye okusha oku-semi-casual. Sesiyophathiza-ke manje. Ama-formalities asephelile esikoleni. Angithi sesiyophathiza-ke lapho esizofike sigrove khona. Uthi ngathi mengiqeda lapho ukushintsha, yangithi fu i-boss Kama ngemali engakanani. Ngathi, wathi nje, don't drink anything that you get from somebody else. Just buy your own drinks la eniya khona. Uthi hey, kungemnandi uma esesebenza kamnandi. Uthi hayi-ke sahamba-ke isikhathi, ngawuqeda u-matric, ngaphasa futhi ngaphasa kahle. Sekushoda ukuthi-ke manje ngiye e-university. Uma usebenza kahle, but angi-understand ukuthi why ethi akakhoni ukungisa e-university. Lowo nyaka ngiwuhlale uze ucishe uphele ngingakhoni ukuya e-university, uma ethi akanayo imali yokungiyisa e-university. Uthe nje uphakathi lowo nyaka, uma from le mfumba hleze ebuya nayo yezimpahla, avele athi nje ucela ngigqoke ngiswenke ngibe muhle. Okay, ma siyaphi na? Uthi hayi, ungabuzi izinto eziningi mntanami, wena nje gqoka uswenke ube muhle, kunephathi emsebenzini and ngifuna ukukuphatha nami namhlanje kule phathi, babone nje ukuthi ngizizele isibabuli sento suka sambe umashudula wentombi. Uthi hayi-ke ngaswenka-ke nami, uthi uma wazi wabiza usisi wakamakhelwane owenza i-makeup, wangiphopotha ngenza i-makeup ngamuhle. Uthi hayi-ke yafika imoto akufikanga yena uBoss, kodwa kwafika u-driver kaBoss wazosiphikapha noma ukuthi-ke siya ekephi ephathini. Uma uyaphi? Uyosebenza yena, mina ngiye ephathini ngiyojoyina laba abaphathizayo. Uthi hey, into eyangihlakalela ngalelo langa mangithi ngiyafika laphaya, akukho party. Uma is blended the whole thing. I ended up having a dinner for 2 nalo boss wakhe. UBoss angitshela ngendlela angithanda ngakhona, angitshele ngendlela akade angibona ngakhona ever since uma aqala ukusebenza kuyena. He's been looking at me growing up, and now I'm a grown woman. It's time for me to start my life. Uthi hey, saxoxa kwabamnandi ubusuku, ngiqala nokuphuza iwayini, sengiyakhuluma ngiyahema, kumnandi siyagigitheka. Obviously-ke ngaze ngagcina-ke sengilinika i-Nigerian ikhekhe, and mind you, Sisandile mina bengingane ey'phethe kahle. Besihlala elokishini impela eGoli, kodwa ilokishi lethu ileli ebekuhlolwa iy'ntombi kulona. Uthi ngakusasa-ke esebona ukuthi ngiyintombi nto, elale nami ngiyintombi nto. Uthi ngavuka kunama-roses all over around umbhede, ngavuka kunama-balloons. Ayibo, ngavele ngayikhwini nje. Nama-balloons ale ngo-I love you, hayibo. Nangalelo langa futhi ngaphinde ngakhishwa futhi sekuyo-celebrate ukuthi ungibreakhile. Mind you-ke, those of you who don't understand impilo yama-Nigerians nje i-lifestyle yabo, they celebrate every detail in life that makes sense to them, and that is what celebrated. Laba banemali, that's how they operate. Uthi kwa-celebrate yazi kwa-serious, kwaze wamema ngisho nabangani bakhe ngakusasa, exoxela ngisho uma. Kanti uma umxoxela nje vele uyazi bebevumelene, and vele sonke lesi story uyasazi ukuthi mina vele bengihlolwa, yabo. Uthatheke nje vele bekayazi ukuthi vele mina bengiwumntwana nje ohlolayo, oziphethe kahle nayo yonke leyo nto leyo. Uthi hawu, from there and then ngaphenduka ngayikhwini mntakwethu. Sengiyajola noma uGayi, uyangidodosa uMogayi, waze wakhipha ngisho ney'mali zamalobolo kuma. Uthi angazi nokuthi wakhipha malini, wakhipha nje izigaxa zey'mali. Sahamba sayobhala e-Home Affairs. Masiqeda ukubhala e-Home Affairs, akubizwanga ngisho abantu who are supposed to be my family, o-anti abakude esingakhontakthani nabo kangako. Uma wazenzela nje yonke into, wathatha imali
wavala emlomeni, walungisa umuzi wasekhaya, kwa-right ekhaya, wasithenga ifenisha, kwawumuzi omuhle. Emveni kwaloko kwenziwa nje isiphihli se-celebration. Asizange sishade nje umshado nje o-normal o-white wedding. Kwavele kwenziwa nje isiphihli se-celebration. Emva kwaloko umuntu wami wangithatha wangikhipha saya e-Mauritius for i-honeymoon. Wasethi-ke kumina, if ngisawufuna umshado, then sengiyomtshela-ke ma ukuthi ngiyawufuna yena umshado. Uthi Sisandile, ngiphila kamnandi, angisebenzi, ngiqanda, ngiyatotoswa, yonke into engiyifunayo ngiyayithola. Noma seyekile manje ukusebenza, wamyekisa ukusebenza, wathi I will pay you uhlele ekhaya because I cannot have my mother-in-law working for me. It's in my culture, it's something, shame, ihlazo ukuthi ngingathi umother-in-law wami ngithi usebenzela mina, usebenzela indodakazi yakhe. Wena nje hlala ekhaya. Uthi uma wayemkhokhela ehlele ekhaya, and imali ayemkhokhela yona ehlele ekhaya yayisiphindaphinde kathathu compared to le ayeyihola ngesikhathi esebenza. Uthi hhayi, kuhambe Zandile, ngihleli kamnandi-ke Sisandile la kulo mshado wami, ngiyiqanda, ngiyatotoswa, ayikho into engingayifuni uma ngiyithola, ngize ngibe pregnant, ngithole izingane, ngizale iy'ngane zethu seziwu-2, zinhle, zihleli kahle. Yo, uthi akuyona impatho leyaya, akuyona impatho. Ngangiyiqanda okokuqala, okokugcina, ngine-black card yami engiyiswabha without a limit. Ngangize ngingazi nanokuthi kufanele ngiyothenga ini mekuthiwa ngiyothenga, because ayikho into engingenayo. Iy'ngane zami zinama-stroller wama-brand. Silezo zinto nje, ikhanda ngilenza every week uma ngifuna. Hayibo, uthi kuhambe ngi-find out ukuthi umlisa lo unemali engaka nje, uyenza kanjani. Umlisa uyashushumbisa iziyobisi, and umlisa makashushumbisa iziyobisi usebenzisa amantombazane amancane ala eMzansi. Amanethunywa le, amanye ayasinda Nkosi yami, amanye aya ko-Thailand, amanye aya kephi all over the world, different countries. Amanye ayahamba a-escape, asinde, afika ayidilive into, abuye e-right. Amanye kodwa awabuyi nhlobo. Uthi yey, the day I find out, i-shock of my life, because ngi-find out nje kunempi. Ngi-find out nje kunempi, intombazane ibanjiwe la bekade kufanele iyohambisa khona izidakamizwa eMexico. Mayibanjwa isikhipha amagama abantu, intombazane iyacula. So manje mina lento story ngisibanjiswa, indaba sengiyibanjiswa ukuthi sekufanele kubulawane khona la, because intombazane iyacula ngapha ikhipha amagama abantu. So ikhipha amagama abantu manje, mese ikhipha amagama abantu sekukuba akusekho kuhle. Uthi hhayi-ke lo case-ke ibe resolved somehow, because at the end of the day laba ayeselwa nabo into ababeyibanga, which naye angekho sure ukuthi kwakubangwani. Wayizwa impi ngoba kwakukhulunywa down at the basement, kukhulunywa ukuthi kwenzakaleni, now what is actually going to happen. Uthi-ke umlisa wanede wabona ukuthi sengiyasazi isitori, wasihlala phansi nami wangichazela ukuthi lalela-ke sisi, njengoba ubona nje uphila a golden lifestyle wena uyiqanda ney'ngane zakho nayo yonke into, ayikho into ezakalula, nothing comes easy. So wena, cause usuyalazi iqiniso lala ekhaya ebengingafuni ukuthi ulithole. I loved you so much, ngikuthole uyi-virgin, uyitshitshi, u-right. So nje bengingafuni nanokuthi uzube involved because ngikuthanda wangempela. Kodwa ngoba usuyazi, I trust nobody. I trust nobody. Anyone who knows my truth though has to, you know. Uthi wathi-ke ngikunikeza i-task, umsebenzi wakho from now moving onwards, kunendlu enye esisebenzela kuyona la amantombazane egrunywa khona, la amantombazane efikela khona each and every time sifuna ukwathuma siwashushumbise. Ukhona uqueen wakhona owazi the ins and outs, ogruma amantombazane and everything. So uyena ozofike nawe akugrume, akufundise, so that you are able ukuthi uhehe amantombazane from ikasi lakho owalethe la. So ukuheha amantombazane-ke it's simple. Uwaheha ngemali, uwaheha ngezinto ezi-right, uwaheha ngamaphathi, uwaheha ngama-gifts. Uthi hhayi, cace-ke manje ukuthi ngiphakathi uhusband wami lo, it's been years ngishadile nalo muntu, it's been years ngidla imali yakhe, ngizobaleka ngithini? Akusekho kubuyela emuva la. And futhi ngiyayibuka nempilo yami ukuthi uma ngabe kungathiwa ngiyaphuma la, ngigcine ngo-matric, angifundile,
anginalutho, angikaze ngisebenze. Uma uyahola, uhola ehleli ekhaya, umuzi wasekhaya uzowalungisa, sesihlale esithabathabeni somuzi. Kusho ukuthi uma ngibuyele emuva, ngibuyele ekuhluphekeni phela. Uthi hhayi, ngathi no, it's fine, I'll do it. Uthi hhayi-ke bavumelana, uthi hhayi-ke sekuwu-business partner sebekanje. Uthi angiwaheha amantombazane, ngenza sure ukuthi ngiya kulama-night club a-expensive uma ngabe kuthiwa ngiyoheha ngempela. Uyabona laba ababizwa ngama-bottle girls, uthi ngithagetha bona laba abahle impela ama-yellow bone, izilenda nama-dark zwaca lawa, ama-dark chocolate, ngenza sure ukuthi ngithola labo. And babambeka kalula ngoba vele bawo-bottle girl nje, basuke bebheka ama-tips from these clients akhokha kahle. Uthi hhayi siwenze lo msebenzi, siwenze lo msebenzi. La uqala khona ukungishaya khona sisandile. It's where intombazane sishushumbisa iy'dakamizwa, ihamba ingabuyi. I know ukuthi uma ihamba ingabuyi iboshiwe, and amanye amazwe a-cruel, amazwe afana no-Thailand. We know ukuthi most of the time wabanjwa ko-Thailand, wabanjwa ko-Mexico, abeve be-ruthless, uyabulawa kuyaphela nya ngawe. Now i-pain yami ila. Some of those girls who left like that and never come back, I know ukuthi bafile ngoba bayafika kumina, angisabulali ubuthongo. Some of them bayafika kumina babodwa, abafa kabuhlungu lapha kulawa majele, bafa bekhala, befuna abazali babo, bafa befuna ukuxolisa, bafa yabona nje kuningi. Impilo engiyiphilayo ayisekho mnandi. Indoda engiphethe kahle ayikaze ingiphakamisele ngisho umunwe. Lokhu njengoba kuthiwa ama-Nigerians kuthiwa ayahlukumezana nje physically, mina eyami ayikaze ingiphakamisele ngisho umunwe. Ngihlushwa nje imimoya yamantombazane esawathuma ahamba angabuyi. How do I live with myself? Amanye alamantombazane ayafika angithume emakubo ukuthi ngiyosho ukuthi baphelelaphi. Ngoba abanye babo umuntu uhambe engazukuthi uye e-mall, ahambe unomphela. Amantombazane atholakala ngey'ndlela ezahlukahlukene. Amanye siwathatha emaklabhini, amanye ayaheheka nje, ayashelwa kube ngazukuthi umuntu uthole boyfriend imshele, bajole 1 2 1 2 inyanga eyi-1 anyamalale. Amanye ayantshontshwa emgwaqweni. Ziningi iy'ndlela zokuthola amantombazane azokwenza lo msebenzi, and once wayithola intombazane, the first thing that you must do, mawusoyifakile lapha kuleya ndlu yakhona, kufanele uqale uyijwayeze ama-drugs. Abanye depending ukuthi unenkani kangakanani, nokuthi uyavuma yini ukwenza lento asuke azoyenza. Abanenkani banikwa ama-drugs, umuntu aze aphenduke ijunkie. And mese ephenduke ijunkie, kulula ukuthi umthume ngoba vele userelaye kuwena ukuthi umsaplaye. Laba abanye abavumayo ngoba bethanda imali, bethanda izinto, kulula labo ngoba sibaheha ngemali vele. So umuntu nje uvele umuthi ngci ngo-20,000, uqala umthume eduzane, umthume i-local. Wamthuma u-local wa-successful, umuthi ngci ngo-20,000 noma ngo-30,000, useka-right, usekavumile, usengenile, usephakathi. Next time mawusomthuma enye i-task ethe ukuba nkulunyana, hawu ishayile loyo nje usephakathi, yena ngenile. Manje uthi Sandile, angibulali ubuthongo. Angibulali ubuthongo. Amantombazane anyamalala years ago, 3 5 years ago. Ngikhulile manje, ngiyabona impilo yami ukuthi it's supposed to be nice because ngiphile emafutheni. Kodwa hawu, ngiyazaca, ngiyafa ukuzaca manje. Labantu bayangithuma emakubo. Bayangithuma abantu emakubo, imiphefumulo yayo ayiphumile. Babodwa bafuna ukulandwa. And njengoba befuna ukulandwa, mina yini engizoyenza? Ngiyacela Sisandile, kuma-story times wakho, ngicela uwonishe amantombazane asemancane ukuthi run for your life mawushelwa nje i-Nigerian. Alikho elikushelela into enhle. Alikho elisempilweni yakho nelispenda kuwena for ukuthi lifuna ukukuphatha kahle. Bangcolile labantu. Ayikho into abangayenzi for imali. And recently ngiqeda ku-find out nje ukuthi umyeni wami akulona leli bhizinisi lezidakamizwa, akulona bhizinisi kuphela alenzayo. Angazi noma lisha leli noma kunjani, kodwa nje ngisanda ku-find out ukuthi kanti uzibandakanye futhi as well nebhizinisi lokudayisa kwezicubu zomzimba. Ubona abantu belahleka kangaka e-South Africa, futhi more especially abantu besifazane belahleka kangaka nje. Kuthiwa izicubu zomzimba zomuntu wesifazane izona ezidayisa kakhulu, especially uma bezokwenza lezi zinto zokuthwala nokudayisa ngama-organs emazweni angaphesheya.
abantu abagulayo abanezifo ezithile abalinde ama-transplant. Kuthiwa Africans are strong, and so la eMzansi babhizi-ke ngoba umthetho waseMzansi u-weak. Umthetho waseMzansi u-weak, amaphoyisa a-lazy, on top of ukuthi amaphoyisa a-lazy ayathengeka amaphoyisa aseMzansi. I-case ithi inofakazi inayo yonke into kodwa iphela emoyeni. Kuduka amadokhethi, kunyamalaliswe kudilithwe nje ofakazi. So into yaseMzansi kulula, ingakho bebhizi kangaka la eMzansi. Futhi ngiyacela ubadonse ngendlebe, onendlebe yokuzwa akezwe. Abalungile la bantu. Ngisho ngaze kuthiwa ukuthanda kangale ndlela ukuthi uze ukuthengele ibhanoyi, azi ukuthi ekugcineni khona la uzogaxela khona. Noma angaze akuphathe kahle angaphakamisi ngisho umunwe kuwena, kodwa ekugcineni kosuku khona la uzogaxela khona. Ama-Nigerians-ke lawa for you. Ngithunyiwe, kwathiwa nginowunisha ukuthi ayikho into elungile ngabo. Run for your life mabezisondeza eduze kwakho. It's a story time. Make sure that you like, you comment, you subscribe, you share, and press the notification bell so that you won't miss any story that comes up and any podcast episode. And please, do not forget, Uguti, we still have channel memberships going. If you want to be a channel member and get access to exclusive packages on this channel, please do so. And send us your super thanks. Love and peace.